lonke bafowethu enikhona eminathi kanje njengamanje enisibhekile epagini likaMashelela na ku YouTube nabo bonke nje abantu abathina mhlawumbe abalali bafuna ukubona SMS bafowethu sekunjalo mfana wasemashini lo mfana wasolonto emahlelihleli mfowethu ngubani ngiphethe ke ischeme sami lapha eSibuthabhela nani niyabona noma ke inkinga zikhona nje ke ingxaka kodwa ke into zemshini lezo kodwa thina siyavuthabhela cishe nasibona nangu lokuzayo ukamanje intokazi lapha edosu wani unzima kakhulu lapha nezwe lana ukuthi uqombo uthi loda lolu udadewethu Sinothile nangu ulanga lapha ngiqike etshitshini mfowethu mvuba amazi abantu hlale ngimemeze engomeni zizwekhala kona ke bese kuba nangu umuntu asemzini uluve umfowethu bazana abantu bayamazi kakhulu indoda esinomlando omude kakhulu sakhala manje kuphi angiphathi ke la emva kwami konakele kakhulu la konakele kakhulu uJJ lo lapha abanye abantu abamazi bahlale bezosithi uJJ nasi bone samhlolo bathi the symbol of excellence ubuka Buthuma lo uyena ko busy nganazi ivillage lezi ekhalayo lapha shula what nasi ingqongqo ubethe kuze inyama namhlanje ziyakhala bafowethu uyena usongqongqo lo wakhumalo zakhala ngangikwazo cela mosa lapha uphethe ubase ubi bafowethu ngiyathemba nisajabule nayo indoda amadrum lapha sakhepha zakhala ndoda uthi thitha phela iyo amadoda engaphethe lapha ensimbini njoba nibona nje kubuhle nawo amajonga amababili ke kanje lo efeke sikhala zethu beqobo mathithi iyo indoda lelo nomkhava amajonga agijima lapha kisha nabona amajonga adlala kamnandi ayibizela jolukile kuphi nangu ukuthi alo lapha ijonga kancane lapha uyabona shaba move ngiyimbize ngoma siyabufa haya ebeji khayenza khona la stage bafowethu ngalokho ukuthi isikhathi kakhulu kuzomela singene ngomeni ngeke ngisala nje imlando emide kakhulu ngoba abantu basebambezeleka abangalala sekumele sihlale ngomeni eminye imlando sesexoxa bafowethu isikhathi emasinaso njengamanje sengizodethela kilomuzana sodlala kamaje ingoma engangena ngayo ke la 2019 abanye bangaze ngayo Naughty Boy bathunga ngone kuphele njena ehepushizi emalona ekhela phila yonando benten sizodlala yona ke sizokhala emva kwalokho bese bafowethu sibala esibane samhlola bese ngisiwe kanjani asizokhutha isikhathi bafowethu ziyakhala manje
Swake abantu bashiya kusemnandi, abantu bashiya kusemnandi. Bafowethu sekuyisikhathi sokuthi sivalelise. Isikhathi sokuthi sivalelise bafowethu. Ngenzeka ukuthi anelisekanga ngesikhathi sibe naso. Kodwa ke okwanamhlanje SMS liphathele khona lokho kungaka. Kodwa ke kusasa sonke enkulu bafowethu. Isikhathi soba naso. Bese ngibusisa nje namhlanje ngiyaqala ngqa ukuzoperforma nje live. Ingakho ngithe angingene epage ofuna ukungibuka noma ngabe ukuphi ngisho wasithuse eCape Town ngisho wathi ukuphi. Ngene epage kaMashelela uyibonela Mashelela edlala live. Bafowethu angidlulise lokho. Abantu abaningi bebelindele ukuthi uMashelela uzodedela le kulo December njoba unyaka uphela abantu behle ngengoma ye-SMS. Kodwa ke ngezimo ezithizeke ke niyabona simatasatasa kuningi esazokwenza futhi enizolokhu nikubona njengama surprises. Kwagcina sekuphazamisa kumsebenzi esephoqa ukuthi umsebenzi uzozitholakala ngonyaka ozayo ngogudi. Lapho kube sekonakele kakhulu ke bafowethu kube konakele ngendlela esimanga kakhulu. So angizocela kakhulu kulokho. Angifuni ukunikwajisa. Ngifuna mhla ngifikile bese nisho ukuthi washo. Bafowethu asivalelise sizodlala ingoma lapha ethi ngidlisiwe kanjani. Track 4. Hello Papa. Hi. So follow the